you praise, Lord. We give you praise. Siyathanda namhlanje na ubingelela bonke abazalwane sibingelele umfundisi uBhelebane kwiMbokodo FM kuyisibusise esimangalisayo ukuba nawe umfundisi sibingelele bonke abaphathi bomsakazo weMbokodo siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzobabusisa ngohlobo olumangalisayo. Siyasikhulekela lesi stage ukuthi uNkulunkulu asibusise asikhulise kushunyayelwe izwi likaNkulunkulu kuso. Asibingelele bonke abazalwane from a country the whole of our country abasibukele nabasilalele namhlanje. Sibingelele bonke abazalwane emhlabeni wonke neDurban yonke namaphethelo neindawo zonke la khona sizwakala khona kwiMbokodo FM. What an awesome time ukuba phambi kaNkulunkulu ngalolu hlobo. Ngicela sivuleke sonke before sithandaze. Sivule izwi likaNkulunkulu encwadini kaMatthew chapter 27. Matthew chapter 27. Matthew namhlanje ngizoshumayela ngimi phezu kwenhloko kaSathane. Namhlanje ngizoshumayela ngimi phezu kwekhanda lesitha ngenxa yokuthi izwi elisenhlizweni yami liyamangalisa futhi I can feel ukuthi uNkulunkulu ikhona into azoyenza. Incwadi kaMatthew 27 siqala kuverse number 51. Kufundeka kanje ngizofunda kwelesilungu. And behold, the veil of the temple was rent in the twain from the top to the bottom, and the earth did quake, and the rocks rent. Verse number 52. And the graves were opened, and many bodies of the saints which slept arose. Verse number 53. And came out of the graves after the resurrection, and went into the holy city, and appeared unto many. Verse number 54. Now when the centurion and they that were with him watching, Jesus saw the earth quake, and those things that were done, they feared greatly, saying, truly, this is the Son of God. Truly, this is the Son of God. Let us pray. Baba wethu onamandla wonke yisenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga. Sibonga izwi lakho elinamandla, sibonga ukufundwa kwalo, sibonga uNkulunkulu wethu the illumination of the Holy Spirit into the explanation of each and everything that the Holy Spirit wants us to know. Siyathandaza egameni likaJesu ukuthi amandla kaNkulunkulu amvusa uKristu Jesu kwabafileyo abonakaliswe ezimpilweni zabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga Baba ukuthi when the centurion saw Jesus, and when the centurion and all those that they were with him, they saw the earthquake and everything, in their hearts they were completely convinced that truly this was the Son of God. Siyabonga Baba wethu ongcwele, thatha udumo lonke ubuse phakade naphakade in Jesus' name. Amen. Ngifisa ukukhuluma ngesihloko esithi amandla kaJesu ekufeni, ayekhomba amandla kaJesu ekuphileni. Ngamanye amagama, uma induna yekhulu
ithi ngempela lo ube indodana kaNkulunkulu ngenxa yokubona amandla akhe ekufeni kangakanani ekuphileni kwakhe. Now uma sifunda ngethanda ukuthi sifunde lamazwi in the book of Matthew. The book of Matthew yayikade ibhalelwe kakhulu straight to the Jews. And that is why uma uzoyibuka from the beginning uzothola genealogy noma uzalo lwabantu noma lwamakhosi akwaJuda. Ngenxa yokuthi uma kufundwa incwadi kaMatthew amaJuda ayeyizwa kahle because it was directed to them. Incwadi kaMatthew uzoyibona ukuthi elinye lamavesi akhona kuyo elinamandla okuyilona eliphethe umongo wayo is in chapter number 1 la khona lithi iBhayibheli uzokuzala indodana baya uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyosindisa abantu ezonweni zabo. Uma ubheka leli gama elithi uzosindisa liphethe izinto eziwu2. Number 1, liphethe to deliver people out and to put people into the safe place. Salvation is about coming out and being safe where God has put you. Ngamanye amagama uma leli vesi livela la kwencwadini kaMatthew chapter number 1 liveza umongo wencwadi kaMatthew ukuthi kwakukuphuma kwabantu emandleni ababambileyo nokungena endaweni esafe. Insindiso is about coming out, what we call the deliverance, and it's about being safe, what we call salvation. Ngamanye amagama uma sibheka kule ncwadi incwadi ezoproclaima insindiso ngokwe context yamaJuda. Uzobona ukuthi imlanda uJesu kusukela eyindodana kaDavide imletha engumJuda wamaJuda eze azozalwa uJoseph ukuze ivezwe insindiso ukuthi nakwaJuda iyafika. But you know, uma uzobheka ke ile ncwadi kaMatthew iveza ke yona ukuthi noma ipart yezincwadi ezintathu zamavangeli lezi ezibizwa ngokuthiwa ama-synoptic gospels. So uma sibheka leli gama synoptic gospel, there is the prefix usino, it comes from synonym. Kusho ukuthi amavangeli ampresenta uJesu ngendlela efanayo, elanda izindaba ezifanayo, release amandla ngendlela efanayo kodwa kuma context ahlukeneyo. Mhlambe uma ngingabheka kancane kwezinye incwadi because there is an explosion of power here. Uma uzobheka kancane kwezinye incwadi ubheke incwadi kaMark. Incwadi kaMark yona ibhalwa usecretary uMark usecretary kaPeter, and uPeter okwakuyindoda nje abizwa uJesu idoba ingakwazi okunye. Yayidoba ingakwazi okunye. Uzobona ukuthi uma kungenwa nje encwadini kaMatthew kuvezwa amandla ayikho kakhulu, ayivezi kakhulu the intellectual part of the book. The intellectual part of the book is not in the book of Mark. Incwadi kaMark ikhuluma ngamandla kaJesu
eza immediately. In other words, incwadi kaMark yona iqhamukisa iveza amandla. Ingakho uzobona ku chapter number 2 sekwenzeka imangaliso. Uzobona ku chapter number 3 kwenzeka imangaliso. Chapter number 4 kwenzeka imangaliso. Chapter number 5 kwenzeka imangaliso. Ngoba incwadi yesimangaliso akusiyona incwadi eveza kakhulu ukuhlakanipha, wisdom and everything. But uma siya encwadini kaLuke, incwadi kaLuke ibhalwa uDr. Luke eyibhalela uTheophilus. Now uma uzobheka nayo ilanda izindaba ezifanayo njengazo zonke lezi ezinye izincwadi. But uma uzobheka yona, oh my God, stay with me. Uma uzobheka incwadi kaLuke yona uzozwa ivesi eliphethe neliveza ukuthi why this book was written. Liku chapter number 19 verse number 10. No, chapter 10 verse number 19 if I'm mistaken. Lithi ngokuba indodana ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Wayekade khuluma noNicodemus, uNicodemus elithi iBhayibheli wayekade umthelisi. iBhayibheli lisivezela ukuthi uNicodemus wayekade ngaso sonke isikhathi yena ethatha imali yabantu eyizalisa abese ibuyisa, kuthiwa wayibuya barobhe ngesikhathi eyizalanisa le mali yabantu. Now uma ngelinye ilanga lithi iBhayibheli kwadlula uJesu ngapho this guy uZakias, uZakias, kuthi uJesu wayezodlula ngakhona, kuthiwa ngenxa ukuthi wayemfishane. Lithi iBhayibheli wagijima wagibela esihlahleni ukuze lithi iBhayibheli ukuzambone uJesu ukuthi ungubani. But lithi iBhayibheli uJesu mayifika khona wathi yehla Zake ngokuba insindiso namhlanje ikwakho. Then bese kuzovela leli verse lithi ngokuba indodana yomuntu ize ukusindisa, ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Kulamavangeli ke omathathu uyayibona le yayikade iqondiswe kubantu abathile, intellectuals. That is why the book of Luke yona iveza the intellectual part. Uzobona ukuthi iyo yodwa incwadi kaLuke eveza ngesikhathi uMary kanye nomzala wakhe behlangana kunyakaza ingane ngaphakathi. Uyabona ukuthi ufuna uthinta leya party yomuntu yengqondo ukuze kucatshangwe ukuthi kwakwenzekani la. But you know, today I'm not in all of these books, but kufanele ngithinte incwadi kaJohn because yona ayiqualify ukungena kulezi ezinye incwadi ezibizwa ngokuthiwa ama-synoptic, because lezi ezinye zazibhalwe ngabantu bezibhalela abantu. Kodwa uma ufika encwadini kaJohn uzothola ku chapter number 1 from verse number 1 lithi iBhayibheli eqaleni waye ngulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu, konke okudaliwe kwadalwa nguye, kwadalelwa yena. Ngamanye amagama incwadi kaJohn yona iqhamuka ngaphezulu kanti zonke ezinye ziqhamuka phansi. Ziqhamuka phansi ziya phansi, kodwa le iqhamuka phezulu iya phansi. Nazi izinto eziphethe incwadi kaJohn before I run back kulokho engifuna ukukhuluma ngakho namhlanje. Incwadi kaJohn uzoyithola kakhulu amandla ayo umufika ku chapter number 3. Ku chapter number 3 uzothola amandla alencwadi ivangeli ngokukaJohane. Ivangeli ngokaJohane uzobona ukuthi wayikhuluma no Nicodemus. Mayikhuluma no Nicodemus, uNicodemus ufika kuJesu uthi siyazi ukuthi wena uvele kuNkulunkulu, futhi siyazi ukuthi wena unoNkulunkulu. Amazwi akhulunywa uNicodemus owakhuluma kuJesu. Ngamanye amagama
uzama uveza ukuthi wena Jesu awusiyona indodana kaMaria, awusiyona indodana kaJosefa, wena awusiyena umJuda, wena awuveli kulelizwe, kodwa wena uvele phezulu futhi unaye uNkulunkulu lo ovele kuye. So now yona ke iveza izinto eziwu3 uJesu ayeyiletha ngokufika emhlabeni incwadi kaJohane. Okokuqala ku chapter number 3 uverse number 16 lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila phakathi. Incwadi kaJohane yona into uJesu ayizele emhlabeni, uJesu eveza uJesu wayizoyiletha emhlabeni ukuphila okuphakathi. Okholwa indodana unokuphila okuphakathi. Ukuphila okuphakathi ke ukuphila okungapheliyo, ukuphila kaNkulunkulu, ukuphila ongasoze kwaqedwa ukufa, ongasoze waqeda ngesibhamu, ongasoze waqeda ngoshevu, ongasoze kwaqedwa ukufa ne-coronavirus naye ayikwazi ukuqeda lokuphila, kukuphila kaNkulunkulu. Ukuphila ongapheliyo. Uma sikufunda from iGreek izothi izowe, kind of life. Now uma sikhuluma ngezowe, it is a God kind of life eyabonakala kuJesu ehamba kulomhlaba enqoba izinto kodwa yena enganqotshwa izinto. Sibona uJesu ehamba phezu kolwandle kodwa engacwili. Yini le menza engacwili? Is the zowe kind of life. Kuthiwa bake bahlangana naye uJesu befuna ukumbamba bambulale before time. Lithi iBhayibheli wavele wanyamalala wahamba wadabula phakathi kwabo. The Zoe kind of life can never be terminated, can never be stopped. Ayihlulwa ukufa. La khona uJesu akabonakalisa lokuphila okuthiwa izowe, the God kind of life. Wayibonakalisa mhla esefile bembulele bambethela esiphambanweni. Kodwa lithi iBhayibheli ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo. Ngamanye amagama uma samukela uJesu sithola lokhu kuphila okuphakade, ukuphila okunqobayo, ukuphila okuhlula ubumnyama, ukuphila okuhlula uSathane namademoni, ukuphila okuhlula izifo, ukuphila okuhlula ama-challenges. You can have this eternal life noma usaphila la emhlabeni. Incwadi kaJohn chapter 3 verse number 16 isivezela lokho uNkulunkulu asinikeza khona kuJesu Kristu ukuphila phakathi. But number 2 okwesibili esikuthola kuJesu Kristu uma efika la emhlabeni ngokwencwadi kaJohn uvela ku verse number 18 la khona lithi iBhayibheli okholwa indodana ukuphila phakathi kodwa lidlakaseki kwehlulelwa. Ngoba uma ukholwa inkosi uJesu wena awusaye kwehlulelo, ukwehlulelwa kwakho kuqedwa khona manje. That is why Romans chapter number 8 verse number 1 it said akusekho ukulahlwa kwabakaKristu Jesu bengasahambi ngokwenyama sebehamba ngokwemoya. Ngamanye amagama kithi njengabantwana baNkulunkulu kuJesu sithola ukuphila phakade, that's izowe, God kind of life. But number 2 sithola amandla okudlula kwi-judgment. Asisayi kwi-judgment, asisayi kwahlulelwa ngoba thina sesahlulelwa. iBhayibheli ke lithi encwadini kaJohn chapter number 5 verse number 22 if I'm not mistaken, 22 or 24 lithi leli verse okholwa indodana unokuphila phakade bese lithi udlulile ekufeni wangena ekuphileni ngoba abakholwa uJesu bathola ukuphila phakade abasayi ekwahlulelweni. But number 3 izinto esazilethwa uJesu ngokwencwadi kaJohane kuJohane chapter number 3 verse number 36 iverse lokugcina lithi iBhayibheli okholwa indodana unokuphila phakade,
ongakholwa akayi kukubona uphilo phakathi, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihleli phezu kwakhe. Thina njengabantwana bakaNkulunkulu abasindisiweyo, thina number 1 sinokuphila phakathi, ukuphila kaNkulunkulu. Number 2, sidlulile ekwahlulelweni. Akasekho ozohlala esihlalweni asehlulele ukuthi thina senze ukuthi nokuthi. All of that has been taken care of. But number 3, into uJesu azoyisusa ulaka lukaNkulunkulu phezu kwezimpilo zethu. You see, basikhuluma ngolaka lukaNkulunkulu, kukhona izinto eziwu2 ezifika engqondweni yami. Number 1, ilento okuthiwa i-persecution. Number 2, ilento okuthiwa i-wrath of God. I-persecutions ulaka oluqhamuka kuSathane nekhonzi zakhe no-government, bonke abasetshenziswa uSathane ekubhekise kulabo abasindisiweyo abamukele uJesu. Leyo nto ibizwa ngokuthi ama-persecutions. Kodwa uma sikhuluma ngolaka, aluveli kuSathane, aluveli kumuntu, luvela kuNkulunkulu. La khona eluletha kulabo abaqinisa amakhanda, ishunyayelwe indaba yensindiso, bangaphenduka. Labo ke bazongdlula olakeni lukaNkulunkulu. In other words, the persecutions comes from the devil, but the wrath is from God. Now uJesu ke usipho uphilo phakade. Number 2, wasinikeza ukuthi singabe sehlulelwa. Number 3, uJesu wasinikeza ukuthi ulaka lususwe phezu kwezimpilo zethu. Lasifunde khona namhlanje in the book of Matthew. Lasifunde khona namhlanje. It's one of the most powerful portion of scripture that you see I've never concentrated on. Ngiyabona ukuthi I've never worked on it empilweni yami yonke. Lithi iBhayibheli uJesu emva kokumemezela isimemezelo, noma after the declaration, kwadabuka isihenqo sethempeli. There are khona amazwi amaningi uJesu awasho la emhlabeni ngaphambi kokuthi bazalwane afe avuke. Kodwa elinye lawo amazwi lelizwi lesihlanu. Lelizwi lesihlanu lithi it is finished. It is izwi lesithupha lithi it is finished. Lelizwi elithi kufeziwe. Ngesikhathi uJesu elisho, kwakade eseshilo ukuthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Wayeseshilo ukuthi indodana bheka unyoko. Wayeseshilo ukuthi mame bheka indodana. Wayeseshilo amazwi amaningi waze wafika kuleli elokugcina, wafika kuleli LS5 elithi ngomile. Mayiqeda ukuthi ngomile, leli lamagama athi ngomile wayingasho ukuthi I'm thirsty, wayingasho ukuthi I'm dry, kodwa wayesho ukuthi sekuphume yonke fluid, igazi seliphumile emzimbeni. I have lost every fluid from my body. Amanye amagama konke okuwuketshezi akusekho emzimbeni wami. Uma ngithi ngifuna ukunyakaza, there are pains in the joints. Kukhona ama-pains emajointini, kukhona ama-pains kuma-muscles, kukhona ama-pains engqondweni. Angikwazi ukwenza ezinye izinto. Wayesethi ngomile, I have lost all the fluid. Uma esho njalo bagijimisa kuye amanye amahumusho athi bagijimisa iwayini. Uyabona ke uma ufunda kahle iBhayibheli ukuthi wagijimisa iwayini, asazi noma kungaba yiqiniso kahle ngoba iwayini liyazidambisa izinhlungu. Kodwa amanye amahumusho okuyiwona ayihlaba esikhonkosini athi bagijimisa uvinika ke wona uyashisa, uthi mawuphuza bese uyashisa ubuyise amandla olahlekelwe yiwo. Uma ethi ngomile wayesho ukuthi I've lost the fluid, I've lost the strength, I've lost the power.
physically. Babemphuzisa iwayini lathi malishisa lehla olimini lwehla emphinjeni wakwazi ukubuyisa amandla amlahlekela wawudonsa umzimba esiphambanweni wawudonsa umzimba one more time ukuze akhiphe le declarations and it is finished. It is accomplished. Sakuphelele akusekho okunye okufunekayo. Sakuphelele akusekho okunye okudingekayo. kuJesu kukonke kuphelele. Kukhona ukuphila phakathi and kuphelele. Kukhona ukuphiliswa emzimbeni and kuphelele. Kukhona amandla okuvusa abantu nakobafileyo. Kuphelele kuKristu Jesu. Akusadingi izinto ezi umuntu ofanele anezele ngazo. Ivangeli kuJesu Kristu liphelele, alidingi izenezelo. Ukhabahandele bosa uJesu wathi kufeziwe, kuphelele. It is accomplished. Ayisekho Sathane into ma wamkela uJesu asengaphinda kubambe ngayo, kuphelele. Ayisekho into amademoni angaphinde akubambe ngayo uma unoJesu, kuphelele. Akusekho sinyama sakini uma sewamkela uJesu. Sonke isinyama siyaphela, amashwa ashwabeneyo ayaphela uma wamkela uJesu. Yena yedwa ophilayo phakathi naphakathi. Impilo yakho ithola ukuphila okuphakathi. So now uJesu washo lamazwi athi kuphelele. Uma ethi kuphelele uJesu lithi iBhayibheli kwenzeka izinto eziwu4 that I want to tell you now before I go to close. Number 1, bazalwane, into yokuqala eyenzeka lithi iBhayibheli kwadabuka isihenqo sethempeli. Into eyayisymbolize ukuthi ongaphandle kwendawo engcwele ungaphandle, ingaphakathi is off limits. Ingaphakathi le ndawo engcwele was off limits. But ngokufa kaJesu mayethi kuphelele ethi kufeziwe, iBhayibheli lithi liyadabuka indwangu isuka phezulu. Ngifuna ungilalele kahle mlalele, ungibheke ungilalele kahle, ningilalele kahle bazalwane. Yadabuka isuka phezulu. Ukube yadabuka isuka phansi kwakuyobe kusho ukuthi iyalekelelwa into ngoba kuyafikeleleka phansi. Kodwa ukuthi dabuke kusuka ngaphezulu kwakusho ukuthi ithemba namandla avela ngaphezulu, iaccess esenza singene ngaphakathi endaweni engcwele iqhamuka ngaphezulu. Let me tell you ukuthi awekho amanye amandla that can give you the access into the presence of God. Awaqhamuke eningizimu, awaqhamuke enyakatho, awaqhamuke empumalanga, awaqhamuke entshonalanga, aqhamuka phezulu kuKristu Jesu. That is why inkolo akufuneka uyihlanganise namasiko asempumalanga. Inkolo akufuneka uyihlanganise namasiko asentshonalanga. Inkolo akufuneka uyihlanganise namasiko abantu nanamasiko akhona la. Ayihlangani namasiko, ivela phezulu. uJesu wathi kufeziwe, sadabuka isihenqo sethempeli, saqala phezulu sabheka phansi. Ukube bazalwane isihenqo saqala phansi sabheka phezulu, kwakuyoba ingxaki ngoba kwakuyosho ukuthi hey ikhona isolution neqhamuka phansi. Kanti let me tell you, ayikho isolution eqhamuka phansi. Isixazululi siqhamuka phezulu. Ukhabahandele bosa, isixazululi sivela phezulu. Yadabuka indwangu eyayifihle indawo engcwele kwabonakala
kwabonakala indawo ephakathi endaweni engcwele, kwabonakala isihlalo somusa, kwabonakala umphongolo wesivumelwano, kwabonakala izinto ezazingabonwa yibo bonke abantu abajwayelekile, sabonwa nayithi ezazibonwa umpriest omkhulu kanye ngonyaka. Thina sesiyakwazi ukungena ebukhoneni bakhe every day, siyakwazi ukungena ngaye yena wathi kufeziwe. Number 1, kwadabuka isihenqo sethempeli. But number 2, lithi iBhayibheli kwaba mnyama ezweni. Ubumnyama kwakusho ukuthi i-confusion, kwakufike ekugcineni kwa-confusion, kwaba mnyama for the last time ezweni. Lalani bazalwane, nginitshela, kusukela ngaleso sikhathi akaze kuphinde kube mnyama emini, ngenxa yokuthi the confusion, ubumnyama obuqindezela abantu kusemini basuswa nisekhona bazalwane. But this is something that I want you to understand very carefully. iBhayibheli lithi okwesithathu okwenzeka, kwaqhephuka amadwala. Ngamanye amagama, kwakukade kuhlatshwa idwala lamadwala, idwala lanqatshwa ngabakhe, kodwa selaba inhloko yegumbi. Kwathi onke amanye amadwala avela aqhaqezeka engahlatshwanga. Kanti leli indlela yavulwa ohlangothini, uJesu idwala lamadwala. Into esithathu eyenzeka, but esine that I love very, very much. Lithi iBhayibheli kwathi uma ethi kufeziwe, amathuna abangcwele asala, abahedeni asala, alabo abangasindiswanga. Kwathi abasindisiweyo avuleka amathuna abantu, babonakala abantu abangcwele besukuma bengena edolobheni elingcwele, bengena emzini okhanyayo, bengena emzini ongcwele after uJesu ethe kufeziwe. So now uma uJesu ethi kufeziwe, kwakukade kungaleli ilanga, ngifuna ningilalela, kungaleli ilanga ngoba kungazathi iHades kanye nesihoko kwakuyizinda, iHades neParadise kwakwakhelene kungandawonye. Kodwa niyakhumbula ukuthi encwadini kaLuke chapter number 16 lithi iBhayibheli isicebi saphakamisa amehlo sambona uLazaro engaphesheya esifubeni sikaAbraham, because kwakungomakhelwane iHades kanye neParadise. But ngaleli langa mhla uJesu ethi kufeziwe, ingaleli langa iParadise lavalwa emhlabeni, lanyuka laya phezulu. Umuzi ongcwele okhulunywa ngawo lapha akusilona iJerusalema elilapha ya eMiddle East, kukhulunywa ngeJerusalem elisha. Sengazathi abangcwele bonke ababefe behamba noNkulunkulu babonakala bephuma emathuneni beya emzini ongcwele, sebelapha ya kanye nenkosi yamakhosi. I want to ukuthi ngiqinise le ukuthi bonke abangcwele abafe bekuKristu abasekho la emathuneni, kusela imizimba yabo. Encwadini yokuqala yabaseThesalonika isahluko 4 umuzoqala kuverse number 13, iBhayibheli lithi angithandi ningabe nisakubili nakwazi ngabalalayo, ngoba uma bafa bekuKristu bayo inkosi yoba letha kanye noKristu. Ngesikhathi uJesu ebuya bonke abafa bebuye iyoba letha. Ngamanye amagama kusela imizimba yabo lapha phansi, kodwa imimoya yabo iseParadise, close to God, with God. They are experiencing the presence of God. Abekho emathuneni. Ingakho mhla kukhala icilongo bonke
abale kanye noNkulunkulu bazobuyiswa bezohlangana nemizimba yabo yothi mayivuswa ivuswe isinenkazimulo bese beyobona uJesu babe kanye naye forever and ever together with the church kanye nebandla. Nasi ke izinto bazalwane elithi iBhayibheli ngesikhathi ekufeziwe senzeka kwabonakala abangcwele ukufa kwaphelelwa ngamandla ithuna laphelelwa ngamandla babonakala abangcwele bengena emzini ongcwele. But this is something bazalwane okwathi uma zonke lezi zinto senzeka kuba mnyama besikade kuba khona ukuzamazama kuba khona lithi iBhayibheli kuba khona i-thunderstorm liduma izulu kubonakala amathuna abangcwele bevuka lithi iBhayibheli induna yekhulu yambheka uJesu ngesikade egebisa ikhanda ethi baba esandleni zakho ngiyawubeka umoya wami yathi mayimbheka isosha lalizomgada kanye namasosha onke elalikade lihamba nawo bezomgada ukuthi angakwazi ukwehla esiphambanweni angakwazi ukubaleka bamgade kwathi malimbona efa nazo zonke lezi zinto ezazenzeka around the place lathi impela lo awushabahanje impela lo uyindodana kaNkulunkulu amandla akhe awaveza ekufeni lawo mandla ase fresh nasekuvukeni ekuphileni kwakhe kuze kube namhlanje. Nifuna ukuthi namhlanje sazi ukuthi ezinye zezinto uJesu azenza uma efika kulomhlaba. One of the miracles awenzayo uJesu ukuthi aphendule waphendula izingwa ezu5 kwadla abantu abangaphezulu kwenkulungwane ezisihlanu ngenxa yokuthi amandla akhe before afe anqo. Ngamanye amagama uJesu wayenamandla before afe wahamba phezu kolwandle amandla akhe before afe abonakaliswa ehamba phezu kolwandle. Let me tell you bazalwane ngoba i-coronavirus le esiyibona namhlanje akusiyona i-pandemic yokuqala kuma-pandemics akaba khona emhlabeni. One of the serious and a dangerous deadly pandemic eyake yabakhona kwakuuqhoko. Uqhoko kwakuthi noma kukhona umpriest egcwele amandla nogcobo kukhona umprofeti egcwele amandla nogcobo kukhona umpriest owenza inkonzo ngaphakathi ethempelini every day. Lithi iBhayibheli noma umprofeti wayigcwele amandla kodwa uma kwakutholakala ukuthi lo unoqhoko wayiswa kumpriest afika am-examine abesethi lesi sifo sakho ngeke saphiliswa ngendlela ejwayelekile abesethi hamba uyohlala ngaphandle alahlwe umuntu ukuze aphile. Wayelahlwa. That is there's somehow a quarantine, a very painful quarantine la khona umuntu wayihlala yedwa kungavumelekile ukuthi kube khona umuntu osondela eduze kwakhe. Uma sibheka lesi sikole namhlanje bazalwane enye ama-pandemics nje ezodlula njengoba noqhoko nalo lwadlula. But let me close like this. uJesu esihamba kulomhlaba engakafi engakabonakala amandla akhe ekufeni wahlambulula abanokho. Lithi iBhayibheli wabaphatha abaprofeti babe ngabaphathi abapriesti babe ngabaphathi kodwa uJesu wabaphatha ngezandla wayesethi hambani nihambise umnikelo wenu isacrifice yenu kumpriest ukuze alibone anibuyisele emphakathini. In other words, we need to understand ukuthi uJesu wayinamandla naphezu kwema-pandemic. All the pandemics azoba khona emhlabeni uJesu still he has got the power
power phezu kwama-pandemic. Nale pandemic efikile namhlanje izofika idlule, kodwa uJesu, igama elithi Jesu limile kuze kube phakade naphakade. He has the power over all pandemics. Wawabonisa amandla kwi-pandemic eyayikhona ngaleso sikhathi. But you know, one of the things that I want to share with you, wafika uLazaru efile, wafika insuku sezizine sebolile, lithi iBhayibheli impethu zase zizisiza emzimbeni wakhe. Lithi iBhayibheli wathi uJesu mayethi nimbekephi, lithi izwi likaNkulunkulu bathi hayi Nkosi usiyanuka, it is late, you cannot reverse what the devil has done, you cannot reverse. Awukwazi ukubuyisela uSathane kulokhu uSathane sekwenzile, awukwazi ukumbuyisela ukuphila. uJesu waya khona, wafika wathi nimbekephi, lithi iBhayibheli wathi susanitshe, wabheka phezulu wathi Lazaro phuma. Amandla kaJesu before afe wahlula ngisho ukufa, wahlula ngisho umkhuhlane, wahlula ama-pandemics, wahlula ulwandle namagagasi, wahlula indlala, wahlula yonke into. Lo Jesu, he still has the power even today. Usenamandla phezu kwezimo zakho, unamandla phezu kwendaba zakho, unamandla phezu kwawonke amandla ame phambi kwakho. He still has the power. But you know, ngithokoziswa le ndoda okuthiwa induna yempi. Yona yathi uma ibheka uJesu eshawa kodwa engaphenduli, ibheka uJesu ebethelwa ngamashizolo kodwa engathuki, engaqanganisi, ibheka uJesu bemkhifela ngamathe kodwa uJesu engakaze asho lutho, bemusho ngenhlamba. Uyabona, uma abantu namhlanje bekuthuka, umuntu uzucishe nawe uthi nawe man, umuntu maye kusho ngenhlamba uzucishe uthi nawe, kanti usuke ungazi ukuthi mawuthi nawe uqala uyivume letho ukuthi le nhlamba ongibiza ngayo ngiyiyo, kodwa ngiyiyo ngedwa, ngiyiyo kanye nawe. Abantu abayazi lona. uJesu kwathi noma bemthuka, amandla akhe aba phezu kwama-insults, amandla akhe aba phezu kwe-anger, amandla akhe aba phezu kwenkemba, amandla akhe aba phezu kwezimvubu namashambo, ahlula zonke izinto. Kanti ngesikhathi kwenzeka zonke lezi zinto ezibuhlungu kuJesu, lithi iBhayibheli, induna yekhulu yayibhekile, ithi sihlale sibabulala, bafa bethetha, bafa bethuka inhlamba, bafa besithuka, kodwa lo, truly this is the Son of God. Let me tell you today, ukuthi enye izinto eyenza uJesu abethelwe afe, wabethelelwa ukuthi uthe uyindodana kaNkulunkulu. Let me say this ukuze ngikushiye kahle namhlanje with all that I think the Holy Spirit wants me to give you. Uma uthiwa indodana kabani, kusuke kushiwo ukuthi amandla alo baba ahlele kuleyo ndodana. Kusuke kushiwo ukuthi wonke umsebenzi walo baba wehlele endodaneni. Kusuke kushiwo ukuthi yonke into eyenziwe ubaba ingeyale ndodana. So the son resembles the father. Oh God, the son resembles the father. Uma ke ngokwesebhe ethi umuntu ubani uyindodana kabani, usuke esho ukuthi ukwi-level efanayo kanye nobaba wakhe, ukwi-level efanayo kanye nobaba wakhe. Amandla kababa, amandla endodana. Ukuhlakanipha kababa, ukuhlakanipha kwendodana. Ukunqoba kababa, sekunqoba kwendodana. Ngamanye amagama, ama-miracles kababa, ama-miracles endodana. Wayebulawela uJesu ukuthi uthe uyindodana kaNkulunkulu,
uzidibanise nobaba uzenze uNkulunkulu baba, and then they kill him for that. Kodwa sizwa induna yekhulu eyayingamazi uNkulunkulu yathi mayibheka ekufeni kwakhe egebisa ikhanda ethi, Father, unto your hands I commit my spirit. Yathi impela lo uyindodana kaNkulunkulu. Ngithanda elinye uhumusho lesizulu engeke ngalifunda kulezi insuku lithi nembala lona uyindodana kaNkulunkulu. As I close, balaleli bembokodo nabazalwane bonke, life abundance and everywhere, ngithanda ukusho ukuthi lamandla kaJesu abonakala ekufeni gazi angakanani ekuphileni kwakhe. Let me declare this. Let me declare this. uJesu wafika waphila, wafa, kodwa akaphelelanga ekufeni. One of the places engithanda ukuyivakashela uma ngiya engangithanda ukuyivakashela mangisaya kaIsrael kulezi yakhathe phambili isethuneni likaJesu. Ngoba mawufika ethuneni likaJesu livulekile, li-empty. Kukhona indwangu ayikade boshwe ngazo zisahleli lapha phansi estretchini la ayikade laliswe khona, because ithuna likwazanga ukumbamba. Ukufa akwazanga ukumbamba. Uvukile kwabafileyo, uyaphila phakade naphakade. Uthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngakho nina hambani nezizwe zonke abafundi. Let me tell you, uma amandla akhe abonakala ekufeni kangakanani ephileni kwakhe. You see, la ephileni uma ekhuluma uPaul ekhuluma ngamandla, uthi amandla amvusa uKristu Jesu kwabafileyo, because wavuka ngamandla. One of the things uma omama beya ethuneni, umfundisi wami uBhelebane, uma beya ethuneni babeyiphathela amafutha nje bethi bayogcoba uJesu ukuze umzimba wakhe ungasheshi ubole. Kodwa bathi beqhamuka kude beseza kude, lithi iBhayibheli kwezwakala kwabonakala itshe livuliwe, behamba bekhuluma bethi, kodwa ubani oyosiginqela lelitshe? Ubani oyosiginqela lelitshe? Kwathi mase befika khona babona itshe liginqiwe, babona ingelosi ihleli phezu kwalo, yathi nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? Nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? Ngamanye amagama ifeza ukuthi there is an evidence ukuthi uJesu is no longer in the grave. Jesus has risen from the dead. Uma sekhuluma encwadini kaMatthew chapter 28 verse number 18-19, umuzwa esethi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngakho hambani. Ake ngikhulume nebandla, sizohamba ngamandla esiwaphiweyo, sizohamba ngogqobo olophula amajokesitha, sizohamba ngamandla kaMoya Ngcwele, sizohamba ngamandla egama likaJesu, sizohamba ngamandla ezwi likaNkulunkulu, sizohamba ngamandla obukhona bukaNkulunkulu. Even in such a time as this, we need to experience, we need to display. Fanele sibonakalise amandla kaNkulunkulu. Let me say these words because I've been serving God all of my life. I've been serving God all of my life. Angisho lamazwi, upresident wethu usinikeza ilungelo njengabazalwane usesingaphindele enkonzweni siqale umsebenzi. Washo amazwi amakhulu upresident. You see, uma umlalele ngesonto, inhliziyo yakhe totally against ibandla kanye nalokho ibandla elikwenzayo. Uma usumlalela ngolwesibili, walalela omunye umuntu wakhipha amazwi amakhulu engangacabanga ukuthi upresident angawakhipha. Wathi walanda ibandla, walanda emuva ukuthi beli essential umsebenzi wabo. Ibandla belizihlanganise ne-education, ikole bekunyeze ibandla.
most of ikole odokotela nonesi imvamisa babe sebandleni. You see, Amandla has been doing these things all their lives. Let me say this and declare this. As the Church of Jesus Christ, sonke isikhathi I've been the minister of the gospel. We've been feeding the hungry. Sipha abantu ukudla, sigqokisa abangenampahla. Senza izinto eziningi. There are children esizikhokhela ezikoleni. Sonke lesi sikhathi we've been doing the essential work. President washola umazwi ngathi mina Nkosi waze wakhuluma ngopresident. But this is something that I want you to catch, that the president has said. He said the church, the pastors can resume their work. Ngifuna ke bazalwane nazi ukuthi sihamba ngamandla amangalisayo. uNkulunkulu usigcobile phezu kwempilo yethu kukhona amandla nogcobo olumangalisayo. But we need ukuthi sibe wise, very wise. Phindelani emabandleni nifike nenze izinto kahle. Abazalwane ungabi sengazathi ziyiphuphuku ezihlanganela ukunikezana ngegciwane. Because in the presence of God, I believe, whereas we worship, so worship is observability, it is there. Say to worship, siyenze yonke imigomo, because ukukholwa akumelene nemigomo, kodwa ukukholwa kungaphezu kwemigomo. Singahamba njengabantwana bakaNkulunkulu, si wise, kodwa futhi sicela amandla kaNkulunkulu. Amandla abonakaliswa ekufeni kwakhe angeke alinganiswe namandla asekuphileni kwakhe emva kokuvuka kwabafileyo. This is the time where the church has to walk in the power of God. Oh, hallelujah. Ngiyakholwa ukuthi ngeviki elizayo uma bazalo from Sunday ngosuku lokwehla kwamandla kaMoya la khona ibandla likhumbula usuku lwePentecost. Ngalelo langa the power of God is going to come from above. It's going to come. There will be a refilling. There will be a rebaptism of the Holy Spirit phezu kwabangcwele bonke. Oh, funa inhliziyo yakho. This coming Sunday will be the Sunday ehlukile kunawo wonke amanye ama-Sundays la khona sobe sikhumbula ukuthi ngosuku lwePentecost kwehla amandla kaNkulunkulu, kwehla amandla amangalisayo. The same power that we have, we need to demonstrate. You see, we don't have to lay hands ukuthi abantu baphile. Lithi iBhayibheli encwadini yamaHubo, he sent the word and he healed them all. We need to send the word to the sick. We need to send the word. We need to walk in power. To walk in power. To walk in power. Uma waba namandla ekufeni kangakanani ekuphileni kwakhe na. Ngizothandaza ke manje. Kulo 4 minutes oseleyo. Ngifuna ukuthandaza nabo bonke abazalwane online esinabo namhlanje. Ngithandaze nabo bonke abazalwane abakwimbokodo. Mawukhona ukwimbokodo ulalele imbokodo namhlanje ufuna ukwamukela uJesu onamandla okwazi ukwenza izinto abantu abangeke bakwazi ukuzenza. Lithi iBhayibheli egameni likaJesu abagulayo basinda, egameni likaJesu iminyango evalekile yavuleka, egameni likaJesu miracles ayenzeka. Uthi uJesu mayisekhuluma uthi mayikhuluma uthi ngasekugcineni uthi hambani nishumayele ivangeli konke okudaliweyo. Uthi lezi zibonakaliso nalezi zimangaliso zobalandela abakholwayo. I believe in the power of God. I believe in the healing virtue of God. I believe in the power that blesses people. I believe in God who created the universe. I believe in God who has all the wisdom and power in him. Egameni likaJesu imangaliso siyenzeka. Siyathandaza manje. Wena ofuna ukwamukela uJesu, wena olalela iredio
bamba iradio yakho manje, siyathandaza usho lamazwi emva kwami. Wena olalele ku-internet manje bamba iselfoni yakho usho lamazwi emva kwami, uthi Nkosi uJesu, namhlanje ngiyakholwa uwe, ngiyakwamukela ukuthi ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Kusukela namhlanje ngiyakwamukela, ngamukela ukuphila, ngamukela ukudlula ekufeni, ngamukela izimangaliso, ngamukela amandla akho egameni likaKristu Jesu. Amen. Ngithanda ukuthi uma uthandaze lo mthandazo usumntwana kaNkulunkulu, thola ibandla eduzane kwala khona ukhonza uNkulunkulu. But this is what I want to pray. Sizongena esibhedlela kulo 2 minutes. Sizongena esibhedlela, sizothumela izwi esibhedlela, sizothumela izwi esibhedlela zabahlanyayo, esibhedlela zalabo abanofuba, esibhedlela la quarantine khona abantu. I want you to receive the power of God right now. Thandaza kanyama egameni likaJesu, owaba namandla esaphila kulo mhlaba, waba namandla ekufeni kwakhe, waba namandla ekuvukeni kwakhe. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi baphiliswa abagulayo. Baba wethu ongcwele, bonke baba wethu onamandla ababoshiwe, amaketanga ayagatshulwa, bayakhululwa ngegama likaJesu nangamandla kaMoya Ongcwele. Baba wethu ongcwele, ngiyathandaza ukuthi ezinkonzweni sisabuyela next week. I sanitize every place la kuhlangana khona abangcwele. I sanitize it with the fire of God. I sanitize it with the power of God. Ngifafazika likaJesu kuzo zonke izindlu zamasonto. uNkulunkulu wethu ongcwele, abane corona abangena kuzo bazongena begula baphume bephila. Baba siyabonga ngegama likaJesu, ngegama lenamandla. Father, we thank you. Baba sikunikeza udumo, sikunikeza ubukhosi, inkazimulo amandla kungokwakho wena ophilayo phakade naphakade, uNkulunkulu wasezulwini, uNkulunkulu omileyo. Father, we thank you ukuthi akukho ukufa ezindlini zamasonto, akukho ukufa abangenayo bazoza umlilo. Father, we thank you, we honor you, we give you glory, for you are God. There is nobody like you. In Jesus' name, amen. I will say these words in this second. Ukuthi siyabonga kuwe ukusihosta, siyabonga iMbokodo FM, buholi beMbokodo FM. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nabasakaza, anibusise nomsakazo wonke, abusise abazalwane bonke esinabo la kwi live on Facebook la stream khona. uNkulunkulu anibusise nonke, sihambe siye emabandleni sikhonza uNkulunkulu, siobserve onke ama protocols. uNkulunkulu akavinjwa ngama protocols, uzosebenza noma ama protocols ekhona. Lithi iBhayibheli hlakaniphani njengezinyoka kodwa nibe mnene njengamajuba. uNkulunkulu anibusise nonke, uNkulunkulu abusise iMbokodo FM, uNkulunkulu abusise abazalwane bonke, abafundisi bonke ngegama likaJesu Kristu. Amen.